la kukhona into omkhulu abasanda kungifundisa yona ukuthi kuyenzeka kube khona umuntu ozalwa embethe ingubo mhlawumbe yenhlanhla, kube khona umuntu ozalwa embethwe. Ngangafika la ngazokukhuluma lo, kodwa kukhona okunye abakujobelelile. Bathi kuyenzeka futhi kube khona umuntu owathi umezalo wazalwa embathisiwe. Lo muntu umezalwa embathisiwe uthola ukuthi wembathiswe inhlanhla. Kungeve ukuthi lowo muntu uzalwe embethe ingubo ekudinga ukuthi izinto zakhe kufanele asukume embule ingubo ukuze izinto zakhe zikhanye. Uthola ukuthi kwasekuzalweni kwakhe umuntu vele ombathisiwe isimo senhlanhla. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethe nezinto, amavasha bahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha useshaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Unduna kaNdaba uNtombezi yamncumela unsizwa ziyamkhombisa nesincane saphuma ehlathini ekseni ngovume savuthulwa ngoba sigcela amabethe. Ngikhole likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ukugxamgxama umsathenga kanela khaladi ngihamba these lo sitelati ngaha. Kugqilaza umthakatho sabathe uyagadla ziyephuka sabathe uyagadla ziyephuka. Umjabulelo ngwamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Bathi umuntu wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazi. Umthunzi okunethezeka amatshitshi nentombi eziziphethe kahle. Ngumshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Ngiyakhuleka kwisizwe sonke sikaPhunga noMageba, ngiyakhuleka emakhosini ofako omshweshwe osobhuza ongungunyana oyinsa osenza ngakhona odingane ocetshwayo. Maningi kakhulu ngeke ngawaqeda, ngeke ngiwaqede kunjalo. Angeke ngilibala amakhosi asezulwini. Inkunzi ehlaba ezinye ematshebeni. Umletheni kaNomadinana zonke izizwe zithi mlethe. Inguqunguqu umhlaba uyaphenduka. Umthento ohlaba usumdala eminye umthento ehlaba esamile. Ugandaganda ongenasiteleki. Inkinga ezibuke yazibona ezinye inkinga zibuka abanye bayibona. Ngiyakhuleka sizwe sikaPhunga noMageba. Ngiyakubingelela nawe ukuthi umusha la ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Uma ukuthi umusha ngiyacela ukuthi usubscribe ku channel yethu sifundisana izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisho. Sike sikufundise ngezinto ozothi mawuzenza kujabula ithongo lakho. Asikufundisi into ozothi mawuyenza bese ithongo lakho liyaqalekisa. Yonke into ewumkhuba kule channel siyayishaya. Asiyithandi. Ngoba isikhathini esiphila kusona sekwaba khona izinto eziningi eziyimkhuba. Eke kufika abantu bazichaze lezo zinto eziyimkhuba, baziveza ubuhle zingezinhle. Bese nawe uyakubona ubuhle bazo, bese ufisa ukuzenza. Uzokhumbula ukuthi ke enkathini esiphila kuyo, siphila enkathini la wonke umuntu inkece kuyinto ayithandayo nafisa ukuthi abe nayo ukuze impilo ikwazi ukuqhubeka phambili. Khona kunjalo kuba khona ezinye zezinto ezimkhuba ezenziwayo mozothi mawuye kumuntu bese afuna ukukwenzisa zona ngenhloso ukuthi ufuna ukukuvulela amathuba enkece ukuze nawe ukwazi ukuthi uphile kahle. Kule channel Impunga Yesintu TV bafowethu ngizokubeka lokho kucace. Izinto ezinjalo asizwani nazo. Into enokuthwala phakathi asizwani nayo. Angeke nangelilodwa ilanga usizwe sikhuluma into efana naleyo siyincoma. Sohlezi siyigxeka ngoba into ewukuthwala iyinto ebhedayo. Uma uzothola into ethile ozoyigovuza cha.
yebo ikhona into ethile ongayigovuza mhlambe makuthiwa mhlambe umiselwe igobongo mhlambe umuntu phehla igobongo alinankinga kodwa muzothola okunye ozoguqa kukona kube nemigomo ethile la kwimpunga yesintu TV asizithanda into ezinjalo angeke ke nangelilodwa ilanga wasizwa sizikhuluma sizincoma sohlezi sizigxeka ngoba zizinto eziphambene nokwasethongweni angakukhohlisa umuntu athi ukuthwala kukhona okuhambisana nethongo akukho usukenzele ukuthi akudayisele leyo nto yakhe ukuze ukwazi nawe ukuthi umeseke ngokuthi umnikeze imali akunikeze leyo nto akukho ukuthwala okuhambisana nokwethongo ngaphandle kwaloko esake sachaza la kwimpunga yesintu okuwukuthi uzethwese imithwalo yonke edingwa yithongo lakho wena njenganomuntu angingazeke ngigeqa amagula mina ke ngilomuntu lo ongayicabanga into uma ezoyisho okuthi ngiyayihlela inkulumo ngiyibhale phansi ukuthi kufanele ngikhulume ngokuthi ngike ngilalele ukuthi kufikani ngaleso sikhathi bese ngiyakhuluma la kukhona into omkhulu abasanda kungifundisa yona ukuthi kuyenzeka kube khona umuntu ozalwa embethe ingubo mhlawumbe yenhlanzi kube khona umuntu ozalwa embethwe ngangafika la ngazokukhuluma lo kodwa kukhona okunye abakujobelelile bathi kuyenzeka futhi kube khona umuntu owathi umezalo wazalwa embathisiwe lo muntu umezalwa embathisiwe uthola ukuthi wembathiswe inhlanhla kungeve ukuthi lo muntu uzalwe embethe ingubo ekudinga ukuthi izinto zakhe kufanele asukume embule ingubo ukuze izinto zakhe zikhanye uthola ukuthi kwasekuzalweni kwakhe umuntu vele ombathisiwe isimo senhlanhla uthola ukuthi nje yonke into yakhe nameyithinta unenhlanhla nje yonke into yakhe meyithinta nje iyachuma ihamba kahle umsebenzi mewufuna uyawuthola ibhizinisi lakhe uma kuwukuthi unebhizinisi lihamba kahle nje ayikho into eningi eyimgudu ayenzayo nekufanele ukuthi ayilandele ingoba vele wathi ekuzalweni kwakhe ngenkathi esabunjiwe evundlile okhalweni lukanini wathi vele mevundla bavele bamembathisa inhlanhla bamembathisa ukukhanya okuthi uyothi umefika emhlabeni into zakhe zivele zihambe kahle nje zivele zichushe nje uthola ukuthi akabikiwe akenzelwe lutho kodwa into zakhe zihamba kahle athe kuthola konke lokho ukuthi kufanele akulungise ukuthola vele into zakhe zihamba kahle ayikho into ayilungisayo ngoba nakuukuthi ufuna kuvuleleka into zakhe ezithile into zakhe ezivele zivulekile bathi komkhulu leyo nto okanye lo muntu umuntu loyo othe mezalwa wazalwa vele embathisiwe isimo senhlanhla akudingakala into eziningi kuyena okudingakalayo kuphela ukuthi yena izinto anazo ayemsama afika bonke ukuthi nabo sibanibani ngiyabonga ngibonga konke okuhle eningenzela kona ngibonga konke okuhle eningipha kona empilweni yami engiyiphilayo ngicela ukuthi lelo thongo elingiphayo liqhubeke njalo lingiphe lelo thongo elingikhanyiselayo liqhubeke njalo lingikhanyisele lingayeki iloko nje lo muntu akudinga kuphela ngoba yonke into yakhe yena wayembathiswa yonke into uthola ukuthi lenhlanhla yakhe abembathise yona iphethe umcebo wakhe iphethe yonke into yakhe akukho mgudu edingakalayo akukho gobonge kufuna lidla akukho manzi kufuna ekona yonke into yakhe nje ithongo lave lamembathisa lave lathi nje ngo kuyena ayikho imigudu eminingi engisho ukuthi ke impunga yesintu ishilo yathi kunomuntu ozalwe embethe kube nomuntu ozalwe embethwe kube nomuntu ozalwa embathisiwe angageqa amagula zitholeleni incwadi esizibhala abafowethu incwadi esihloko sithi sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe zontathu lencwadi uyazithola ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini naseMaritzburg uma kukuthi ukude nale ndawo sike senza inhlelo zokuthi sikuthumelele zona zifike kuwena qathatha umsebenzi wethu kubafowethu sike siwenze ngokukhulu kwethembeka ngesizathu sokuthi abantu abaweseka umsebenzi wethu siyabahlonipha kakhulu uma futhi kuukuthi uyafisa ukuhlala phansi nempunga yesintu woza khona la
emphelandaba sizoxoxa nawe sikunikeze umhlahlandlela ekufanele ukuthi ulandele sikuhlahlela indlela edingwa yithongo lakho sikulekelele ekutheni nalo ithongo lakho libe ingxenye likwazi ukuthi libambe iqhaza empilweni yakho ngokuthi likunike umhlahlandlela ukuze ungeke uhambe uzishayisa yonke indawo. Siyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese nemfanekiso eqoshe sidlulisele nakwabanye ngoba nakubona izokwazi ukuthi ibe usizo olukhulu bese sithi nje impunga.